Hebrews chapter 11, verses 1, 2, and verses number 6. And let's see how far we can take from Hebrews 11, verse 1, 2, and verses number 6. Kepha ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo, kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo, ngokuba okhokho bafakazelwa ngalokho. That's verse 6. Kepha-ke ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa, ngokuba ozayo kuNkulunkulu kumelwe ukukholwa ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzi walabo abamfunayo. Inkosi mayibusise ukufunda kwezwi layo. Amen. Now faith is the assurance of what we hope for, and it gives proof of what we cannot see. It was their faith that made our ancestors pleasing to God. The Amplified Translation in the same verse says, "Now faith is the assurance, the confirmation, the assurance, the title deed of the things we hope for, being the proof of the things we do not see, and the conviction of their reality." Faith perceives as real fact what is not revealed to senses. Verse 2: "For by faith, trust and holy favor born of faith, the men of old had divine testimony borne to them and obtained a good report." And then verses number 6. "But without faith it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he is a rewarder of those who earnestly seek him." Ayibonge Nkosi. Usisusa from faith being a reaction to that it becomes a lifestyle. Look at the emphasis nje mazisuka athi, "For before he was translated to the heavenly realm, his life had become pleasure to God." So they're talking about ngaye ephila, bengenzi lutho, ephila. Kuthiwa impilo yakhe yayithokozisa uNkulunkulu. Bese ivesi elilandelayo sichazele ukuthi kanjani. Kuthiwe ngokuba ngaphandle kokholo luphila kithi. Ngicela amen. Ngokuba ngaphandle kokholo luphila kithi, it will be impossible to please God. The Zulu translation has made an omission to the new translation, the year 2020. But bona, cela ungifundelele out ukufunda the one that you were reading just now, esiZulu. 6. Kepha ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa. When you say akwenzeki, kusho ukuthi ungazalwa. Kanti i-standard sithi impossible. Asithi you cannot. Sithi it is impossible. Uzoqala ngokuzama. Ngaphandle kokukholwa akwenzeki. Faith must be living in you and then it becomes a pulling force for God's attention. Ma uthola umuntu ephenduliwe ngokukholiwe. I'm saying to you, when ibuke nje lento uthi lo ngaphandle kokholo kuphila kithi. The first thing I move from ukholo lokuphendula emekweni yempilo ngiye okholweni engiphila ngalo. So if you have not built faith that it becomes a lifestyle. Sometimes when you need faith to respond to an issue, uzawuhluleka. Because akusiyona into yokusiza ekuphuthumeni, into yokuphila ngayo ikusiza engxakini. So the priority of faith is not to respond to issues of life, but is to live. Angisheshe ngidlule lapha ngiphinde. Ukholo akusilona lokuphendula ezinkingeni, olokuphila bese uphendula ngalo. The challenge with the church when we talk about faith, ingoba sekufanele sithandazele besithi kholo siyakudusa, befanele ukukholwa kungabi khona lutho, so that yonke izokufica ikufice okholweni. Wafika ubaba wathi kuJesu, "Hey, lapha ekhaya kunenkinga, kunomntwana futhi usegulele ukufa, sekusele umntondo, phuthuma Jesu." UJesu wathi, "No problem, masamba." Endleleni uJesu wabambezeleka, yafa ingane. Bafika laba bathi kuyena, "Yekela umaster, ingane seyifile." Bashiya lo Jesu mshiyelana, wena uhambe uyolungiselela umngcwabo. Before ubaba aresponde kulabo bazomlanda, kungena uJesu kuqala, athi, "Ungesabi, qhubeka ukholwa." Lalela, akathi kholwa, uthi qhubeka. Uthi le faith ekhiphe kwakho wayomlanda, afike wathi mangingafiki ingane izophila, qhubeka kakho, awusadingeki ngoba sekunje. You must never think that ukholo lo lokuphendula kule meko uzolithola la, fika nalo, because to your faith is a lifestyle, not just an extra tool. Uwrong mawukhumbula ukukholwa ngoba sowubhekene nentaba, uzohluleka futhi la, uzohluleka, ngaqinisekisa. When uma ukholo soluphekwa ngoba indaba seyiphambi kwakho, it is destined to fail. Ake sikubonise eBhayibhelini. UMartha wafika kuJesu wathi, "Uma bokhona umna wethu abakafani." Kwase kodwa noma yini oyishoyo manje, uyazi uNkulunkulu angayenza, ubaba uzokwenzela. Bese uJesu kulo ntombazane, "Hawu, umna kwenu uzovuka." Isimayiqeda ukusho njalo, ajike untombazane, amsusu namanje, afake umhlaba kuphela. Bese uJesu abona ukuthi lo sisi uyazi ukukholwa ngenalo kulokhu akwaziyo. Owangalahleki uJesu ambona lo sisi uyazi, kodwa ukukholwa ngenalo kulokhu akwaziyo, bese amnikeza iclass, athi, "Ntombazane, I am the resurrection and the life. Yimina uvuko nokuphila." Bese kwenzeka kanjena-ke le ungayazi, okholwa yini noma efa hayo waziyo okholwa lothi ume uthi mesazi bese yakholwa, uthi ke loyo uyophila. So awuphili ngoba wazi, uphila ngoba lokho kwaziyo uyakukholwa, right? Aphinde athi uJesu kuyalalela, "Ntombazane, lo uphile kukholwa noma efa uyophila, akasawufa ngaphakade." Bese faka lo mbuzo ekugcineni ukuthi verse 25, athi, "Uyakholwa na?" Usisasho ngesibindi athi, "Yebo." All right, fast forward, ufike usisi wakhe uMaria, asho same thing, "Uma wena Nkosi ngokukholwa ngomntu akafaka." Athi uJesu kuyena, "Umbekephi? Ngimbeke." Untombazana avala umlomo, akhomba uJesu indlela. Right, babheke ethuneni. Befike ethuneni, lokho bethuna uMaria uthulile, kukhuluma lo kade eshumezwa ngokholo. Makuthiwa nje livulwa, asho kumaster uJesus, athi, "Hayi, seyanuka." Ngabe manje uyabonisha ukuthi lento ozama ukuyiqala, qaphele, hayi, singase singene ehlazweni, useyanuka. So. UJesu bese abuyele kuyena, ambuyisele eklasini. Angishongo yini ukuthi uma ukukholwa uzobona inkazimulo? Thina sisuyazi into engenayo ukukholwa. I'm saying ungavumi ukwazi bese ungakholwa lokho okwaziyo, ngoba uyohluleka nolwazi phambi kwentaba. Ngicela nithi amen. Now I'm saying to you that into ofuna uyisebenza ukuthi lolu ukholo uphile ngayo, ungakukhumbuli ngoba sekunendaba phambi kwakho, uyohluleka. Wena uhamba utshela abantu ukuthi ayikho lento, kanti wena ongayi-understandani principle yokuthi siphila ngalo bese siphendula ngokholo. Buka nje, when I say siphila ngalo, this is to say faith must be above. Ungavumeli ukukholwa kube khona into eyi-substitutayo. Kwesinye isikhathi imali ingaqambela amanga, ithi so right, kanti yamanga. Awukho right uma ukholo lungekho ngaphezu kwemali. Ufuna kube ukholo kube imali, kube ukholo kube imoto, kube ukholo kube yihlobo, kube ukholo kube isivini. Ungavumi kube khona ethi sengingene endaweni yokholo, uzawulimala, ngoba all means have limitations. Yeah, I'm saying when manje empilweni you have attained certain means in life, ungacabi so right. Yenza isiqiniseko ukuthi ukholo liyawadlula lowo means, because means have limitations. Imali isebenza ngoba uvula isitolo, imali esavalwa ufanayo. True faith. Ukholo njalo kuhlala lungaphezu kwayo yonke into that you call with, even medical aid. Ungathi masikhona kusengiphephile, awuphephanga, ngoba izokulapha izifo odokotela bakwazi ukuzilapha. Igcine lapha, igcina la, gcina konodokotela, ngeke idlulele ngale kwalezi abangakwazi ukuzilapha. So you need faith above so that when means fail, faith takes over. Nikhona, bazalwane bami? So I'm saying la ngokubhalelwa kwethu la, osibhalelayo uthi, hayi, lalelani, ngaphandle kokuthi ukholo luphila kini. So akusikholo esiphapha, it's not emotions, it's the life we live. I want to suggest that that is why we are called believers, because we live by faith. So akusilona igama legroup yabantu abayisontweni, amakholwa. Angaze ngaphinda lento, akusilona igroup labantu abakhonzayo amakholwa. Amakholwa laba abaphila ngokukholwa. Angazi noma ngiyezwakala. Ngeke usuke umuntu ongaphuzi ukuthi isidakwa, funa aphile ngotshwala kuzama isidakwa. Manje asikwazi ukukusukela ungaphili ngokholo, sibize ngokholo, ngoba awujoyini igroup. You live by faith, then you are a believer. Oh, phila, uphila ngokukholwa, then from there sesingakubiza ngekholwa, ngoba it is derived from the life, akusiyigama oqanjwa. Kanti amen. Now mawufunda same Passion Translation kule verse esithandayo lamaRoma chapter number 1 verse 17, elithi olungileyo yophila ngokukholwa. I want you to listen to the Passion Translation, ithini yona same verse. Ithi yona, "This gospel unveil a continual revelation of God's righteousness, a perfect righteousness given unto us when we believe." Namanye mazwi ithi salungiswa, salungisiswa ngokukholwa, sakholwa salunga, right? But lithi ke kodwa lokulunga kuyaqhubeka, kusento emile, siqhubeka silunga njalo njalo. Bese iqhubeka ithi, ikhuluma ngalokho, ithi it moves us, that is faith, it moves us from receiving life through faith to the power of living by faith. Uthi lolu kholo akusiyona ukuthi nje lusithathele a new life. Lolu kholo empowers us to live. Nikhona, bazalwane bami? Akusilona ukholo losithathele uJesu sasithi hayi, sesiyezulwini kwaphela kanjalo. Luthi singakayi ezulwini, singakadluli kulo mhlaba, faith empowers us to live. Niyayizwa loo le verse? Uma ulifunda kule "The just shall live by faith", isuke mfishane kakhulu. Lapha sinikeza ama-detail ukuthi this faith empowers us to live. Uma usibona siphila is because faith enables us. So usho ngabe mazi noma ngabe sengiphonsekephi, angizukufa ngokuthanda kwemeko. Ukholo lwakho will determine the direction from where I am, because it empowers me to live by faith. Now as a believer, then note these two things engizozikhuluma ngoba sengigqibile for today. The first one, faith is not automatic. Awuvele utholakale sowukholiwe. Romans 10:17 ithi ngalokhu ukukholwa kuza ngokuzwa, ukuzwa izwi lenkosi. Mawungezwanga lutho, awukholwa yilutho. The routine, indlela yokuza kokukholwa kuwe, ukuzwa izwi. Mawungalizwanga izwi, uzibala nabakholwayo, because liza izwi likhombo liphethe ukukholwa. Ngamanye mawuzwa izwi, it is a charge to your faith. Inkonzo ayiqali ngokukhala kwabantu, uyiqala ngokholo lwakho ukuthi is the level of my faith in the same level? Then you will know ukuthi inkonzo beyilaphi. Ngikhona, bazobamba? If ungayibuka kanjalo inkonzo, uzokwazi ayikho ebandayo neshisayo. Ukholo lwakho will tell you ukuthi bowulaphi, because at the hearing of the word, faith does not remain the same. Wonke ozwa izwi, ukholo lwakhe aliqhubeki lifane. Awubazalwane, sondelana. I'm saying uma nje kwafika izwi, sesiyazi uzosala ukholwa kuwena, and the level of your faith is equivalent to the word you are hearing. Awukwazi ukukholwa ukudlula izwi uzwayo. Uma ufuna ukwazi ukuthi waye ukholwa kanje, yileli izwi olalelayo. Okay, let me put it the other way. Uma ufuna ukwazi ukuthi why do you have such results into your life, ilo kholo onalo. Uma ufuna ukwazi ukuthi where is this faith coming from the word you are hearing. Le nto ozifida ngayo ikunikezele ukholo nalo, lo kholo nalo likunikezele imphumelo nayo. Kwesinye isikhathi sicatha amadimoni. No, akusimadimoni. At the entrance of his word there is life. Kusho ukuthi abemazi bangenizwe kuwena, khona ukuphila okuzosala kuwena. Angiphili. So bonke abantu abahlala esontweni bekhuluma ngokuhlupheka, akekho yokuceba. Bonke abahlala esontweni bekhuluma ngezinkinga nosathane, yabona, nosibabheni nosathane uguquguqu, noma befakaza uguquguqu, because their faith is to that. Angazi ngizwa kahle, because let me work on something here before I move to the next point. Let me work on it here. Ukholo lwakho luhluleka, akusilo ukholo. Ukholo does not work in the absence of the word. Aluvele lube khona. So mangabe ukholo lwakho luhluleka ukuphendula ezimalini, hamba uyofunda wakwenza izwi elithini ngezimali. Uma ukholo lwakho luhluleka ukuphila emzimbeni, ubambele ukuphila emzimbeni, hamba uyofunda uwezwa izwi elithini ngokuphila emzimbeni. Uma ukholo lwakho luhlukhulula kumakhamandela akini, esibongo sakini, funa uyofuna amazwi, ngoba mengeke kwangena amazwi, kwanda kukhona. The proof of the presence of faith is to deal with your challenges. Uma ukholo lungagcwala, luthi yini eme phambi kwakho? So uma uzwa izwi njalo to a particular element, uma ubizwa njalo bese uthi ukholo yini emepha. Let me put it this way. Lithi iBhayibheli ku-chapter 5, uyobheka ukuthi ku-chapter 5, check lonke iBhayibheli ku-chapter 5. Lithi wawunomama enenkinga yomopho for 12 years, 12 years enengxaki yomopho, bese nje kuthiwa wezwa ngoJesu. Kusho la iBhayibheli elami lithi she heard about the healing power of Christ, wezwa ngamandla aphilisayo kaKristu. Bese kuthiwa wayesethi yena, mangibona uJesu ngathinta umphetho, ngizophila. I want us to work on this one. Faith comes by hearing. Ukholwa kuza ngokuzwa. Lo mama uJesu akamazi, wezwa ngaye. Lo mama uJesu akaze ambone, wezwa ngoJesu. Wathi kube sezwe ngoJesu, wenza le confession. Uma ngibona uJesu ngathinta umphetho wengubo, uzophila. But the confession is not automatic. Ayiphume kuzweni, iphume kukholweni. Akuvele kuthi uzwe ngayo, uvele uthi lo azwe ngayo usekholiwe. Wezwa ngoJesu, mayezwa ngoJesu kwagcwala ukholo. Uma esethi mangibona uJesu ngathinta umphetho ngizophila, akukhulumi yena, kukhuluma ukukholwa. Sazi kanjani ukukholwa okukhulumayo? Second Corinthians chapter number, I think chapter number 4 verse number 13, izothi ngalokho sinawo lo moya wokukholwa, ukuthi sakholwa ngakho siyakhuluma. Akekho othule sekholiwe. Uma umuntu eke wakholwa, umlomo usavaleka. Ukholo luvela ngokuvuleka komlomo. Lento isifuna ukulahleka ke manje. Ukholo nje, masifuna ukwazi lingakanani ukholo, silalela ukuthi kuzothiwani. Lokho okukhulumayo kuzoba ukholo lwakho. Nikhona kodwa, bazalwane bami? Make nje wavula umlomo, sesiyazi ukholo lwakho lungakanani, ngoba luvela ngokusho. Hey bazalwane bami, lento izosilimaza manje. Khona ipoint elikhona engifuna ngiye kulona, kodwa kudluleki le ndawo, ngathi ngayicacisa. We will know that you believe through your confession, because your confession is the expression of your faith. Mawuzovula umlomo, siyazi ukholiwe, ngoba awuvuli ngokunawo, uvula ngokukholiwe. Kholo liyaphusha izindebe ukuthi khuluma. Bazalwane bami, manje umama wathi ezwa ngoJesu wasegcwala ukholo. Wathi bakugcwala ukholo, wayesethi uma ngibona uJesu ngathinta umphetho ngizophila. But I want you to note something here. Le story sikhulunywa sengazathi ithi ya one day. It was not one day. It was a process from hearing to believing, from believing to confession, from confession to the coming of Christ. Akezwanga ngoJesu ekuseni, uJesu wafika ntambama. Hayi bazalwane bami, angazi noma niseright na. No, akezwanga ngoJesu ekuseni, uJesu wafika ntambama. It was a process. Njani namsimanga? She had to hear about Christ until her level of faith is equivalent to 12 years. Athi ngangalahleki leyo ndawo, ngoba ngeke ezwe ngoJesu ngosuku olulodwa bese eba nokholo aqasa 12 years. Awulahle, mawuqale phansi, ngithi umama bekufanele ezwe ngoJesu, ezwe lokuzwa kuqale minus 1 year, aqhubeke ezwe ku-minus 5 years, aqhubeke ezwe ku-minus 10 years, aqhubeke ezwe ku. Lwathi ukholo lufika, lwathi melisusa u-12 years, lokuphuma umlomo, lwathi make ngabona uJesu. When her level of faith was equivalent to the challenge abhekene naye empilweni, ezwakala esekhuluma. Nokukhuluma is coming from the faith. The faith is coming from hearing. The consistency in hearing the word of God empowers, recharges your faith. Awukwazi ukubizwa njalo izwi, ukholo lwakho luqhubeke lumendawo. Ulizwe, uphinde ulizwe, ulizwe, uphinde ulizwe, uzuze ukuthi ukhona sengayifula-ke, ngoba ngokomlando wale khaya lento isuka kukhokho yaya kumkhulu, yezababa. So kuneminyaka engidila nayo. There must be a continuous hearing. uNkulunkulu izwa ukhuphuka. Asimdlalo njengoba siya ku-Bible study, asimdlalo njengoba siya ku-home center, akusimdlalo njengoba siya ku-all night prayer, akusimdlalo. There's a desire in us to hear the word, ngoba masiphuma la, we need faith to answer to the issues of life. Mangiphuma la, kufanele ngibe nempendulo ngama-school fees. Mangiphuma la, kufanele ngibe nempendulo ngegrocery wami. Mangiphuma la, kufanele ngibe nempendulo ngomuzi wami. So my faith must grow so that when I go out, bebuza kunjani ekhaya, ngithi it is well, because my faith angisakwazi ukukhuluma ngibhekene nayo. My faith must grow. Manje lokukhula kokholo kwami kuncike at the continuous hearing. Hey bazalwane bami, kuncike nekhona angilizwe njalo njalo izwi. Angizwela amamaki, ngizwela ukholo lwami. Because somewhere somehow I need faith to answer to the issues of life. So at the continuous hearing of the word, lwakhuphuka ukholo. Yo, ikhona abantu abazalwane bami. So I'm saying you hear the word. There's a system. I can. You hear the word, faith grows. You hear the word, faith. Your faith cannot remain the same when you have heard the word. Amen. Yeah. So your faith is dependent on the level of the word that you have. Ngeke ukhole ukudlula isambulo naso. So you hear the word, never goes. Secondly, faith enables you to become the word you have heard. Ndiqinile ke apho. Ukholo luba amandla okukwenza ufane nezwi olizwile. Ngoba akekho kufanele ezwe izwi aqhubeke kuyena. Hey, phelile indaba. I'm saying, at the hearing of the word, the expectation is that uzofana naye. Manje into that enables you to ufane nezwi ozwile ukholo lwakho. Amen. The right Mr. Let me work on that one. Ufike ingelosi ithi kuMaria, uMaria lalela, uzokhulelwa. Uthi uMaria cha, akukwazi ukuthi ngikhulele indoda nginayo. Ngoba uMaria ngokwazi nesayensi indoda ekhuleliswa umuntu wesifazane. So utshela ingelosi ukuthi indoda nginayo. Ithi ingelosi kuyena, I must speak. U-Elizabeth uyamazi ukuthi yawumzali, kodwa usemdala, indoda ikhona, ingane ayikho. U-Elizabeth lo owayegala uZakhariya behlala ethempelini, ethiwa babe bebethandaza baze baguga ingane ingafiki. Ithi ingelosi uMariya uthathelaphi ukuthi indoda iyona enika ingane. Wathi Mariya, kanti uzokwenzakalani? Wathi uma uNkulunkulu uzohlala phezu kwakho. Kwasho ukuthi ulevel yokholo lukaMariya, level yokholo lwami ayinayo i-second thought. Listen to the response yakhe: makube kimi njengokusho kwamazwi. Please note that one is everything to that chart. Let it be unto me as according to your word. You see, uMaria wayehlala kwasi wayezothi uthi ngizomitha, ithi ingelosi yebo, bese ithi angimitheke. Manje masiyikhuluma ngolulala elokishini. Ingelosi yathi uzomitha. Yasethi uMaria okay, angimithe. I'm not here. Mary said to an angel, yazi lento ngitshela yona ngiyaqala ukuyizwa. Futhi ke sengineproof ukuthi impossible, ngoba nangu bese gugile esebizwa ngenyumba. Wafike wathi Bazothola indodana ihlezi esulu manje. Bathi nami sengithatha leliso. Base, "This is what must happen. Masihlukana nawe ungelosi. Angifuni ukuhamba nelwazi. Ngifuna ukuhamba nalokhu lelizwe likwazi ukukwenza." Abayizwa. Bathi abantu angifuni masihlukana nawe ngelosi angithathi ulwazi. Kodwa ngithatha lokhu lelizwe likwazi ukwenza. So mama mazi ukuthi umuthi ngizomithi angimithele. Ngoba ufuna uzohlangana nami. Maye ngibuza kwenzakale Maria. Athi kwafika ingelosi. Yanginika izwi ngalukholwa, then I became. Untshuma liyaphela manje uma liyakuthi lalela ngelosi akube kimi njengokusho, let me become what has been declared. Bese uJohn asibhalele ukuthi kwenzakalani ngesikhathi esho kanjalo uMaria lapho esibhalele uJohn 1:14 athi, "And the word became flesh." So amandla okuba njalo asezulwini kodwa ancike kulolizwayo ukuthi lolizwa uyalikholwa yini. Buka, there is no strike. Genesis 1, kwakumnyama emhlabeni bese kuthiwa, "And God said, let there be light," bese kuthiwa, "And it was so." The proof of this word becoming flesh, yabona, uNkulunkulu wathi akukhanye bese kuthiwa kwaba njalo. Ukwaba njalo ukukhanya. uNkulunkulu wathi amazwi angasheshisi la. I'm saying uNkulunkulu wathi emhlabeni kumnyama wathi akube khona ukukhanya bese kuthiwa kwaba njalo. Ngesikhathi ethi amazwi, ngesikhathi kuba njalo into ukukhanya. Please follow me on that one. Ngesikhathi uNkulunkulu ngenzela ubone lelizwi has an ability to become. And note that in between him saying and the word becoming, there's no distance, ngoba kuthiwa wathi bese kuthiwa kwaba njalo. But note the second thing, mayithi uNkulunkulu akube khona ukukhanya, akathi uNkulunkulu akuhlangane izinto ezizokhanyisa. Leza lizwi liwukukhanya lathi ukuba lifike la lithunywe khona kwafela ukukhanya. Lokukhanya kuphuma kuleli zwi, and the proof yokuthi lokukhanya kuphuma kuleli zwi, when you check the text, you will find that on the first day there was no sun, but there was light. On the second day there was no sun, but there was light. On the third day there was no sun, but there was light. Then on the fourth day God created the sun and the moon and the stars, but the. And you note that, as according to the records, he did not create the sun for light. It says he created them for sign. Wenza ilanga ukuthi kube uphawu ukuthi kusemini, wenza inyanga kube uphawu, hayi ukuthi ikhanyise, kube uphawu ukuthi kusebusuku. And the proof is simple: mawuvuka ekuseni isibhakabhaka sivalile uthi sekusile, bebebuza ukuthi yini, uthi kuyakhanya kodwa ilanga lingekho. The word has an ability to become. And no, this becoming is not dependent on anything. Incike kuwo. Njani na? Isaiah says, "So is my word. Maliphuma emlomeni wami, alibuyele emuva lilaphatha." Izwi alibuyele lilaphatha. Athi liyafeza bese liyaphumelela kona konke. So this word come self-sufficient. Ifika liphele lisiwe ukwenza. It comes as a conducive environment. Ifika lizokwazi ukuba njalo. So there's nothing wrong with the word. So when the word has been declared, the expectation is that the destiny must take the form of the word. Akukwazi uthunyelwe izwi uqhubeke kunguwena. Now, same word akulathuyela esihlahleni somkhiwa siphilile. Ngakusasa kuthiwa sasesome kusuke ebhandeni. Izolo kade besidumisa bethi sihle amaqabunga aso mahle. Ngakusasa sesome kusuke ebhandeni. Umehluko yizwe lingene in between yesterday and the morning. Salishaka masizwa sathatha lelizwe. And I'm gonna suggest salihlahla kuyoba yihlazo makungasa ngakusasa kuseyimini. Fanele kuse ngakusasa ngifana nokusho kwakhe. Faith enables you to become the declared word. I close with this verse. Hebrews 4:2 will say, ngokuba nathi sashinyezwa ivangeli. Bese kuthiwa laba balizwa izwi abazange labazuzisa ngoba ngesikhathi belizwa abazange balihlanganise nokholo. In their absence of faith, the word is dysfunctional. Once wangaliveza ukholo, ungabheki lutho kuleli zolizwayo. Lizophitha oseceleni kwakho nosemva kwakho nophambi kwakho. Usalufana. Alize ebusweni, lizokholweni. Baba Bishop, no Mama Bishop, in the leadership of the church, I want to render my appreciation for this time and the invitation ukuba ngizokhonza umzimba kaKristu. Nisale kahle, we love you, God bless you, amen.